La uyazibona mbukeli ngempela lapha ekhaya ukuthi konakele kakhulu kuba yiqom kuba yiafropop mase siphinda sizokhola ngiphethe insizwa ezimbili lana uMapholoba ufuze uMashiya Mahla azoshumayela hamba noNcamalala umsholozi uSgwili noBabo Mr performance yakho enhle kakhulu e stage ubona kunjani kuwena uzizwa kanjani as umculo wegospel mawufika emcimbini enjena abantu bakuthozele ngalolu hlobo kusho ukusebenza kakhulu noma ukusebenza ngokuyikhandla nokubheka nje la uphuma khona bese ubheka la ufuna ukuya khona kubaluleke kakhulu ukuthi sibajabulise abantu lokho kuwumthwalo wethu kufanele senze isiqiniseko sokuthi la kukhona khona abantu siyasiveza sibajabulise singabheki ukuthi kufanele ukuthi bona basijabulele thina kufanele sibajabulele siphinde sibajabulise lokho kungumsebenzi wami kusayisiqalo lokhu baba i-album izophuma khona manje ngiphethe izinto eziningi zama-surprises ezotshengisa abantu ukuthi ubabo ubahlelelani i-album yaphuma izobe i-double album njoba esabhizi nayo babo ehlela ukuyikhipha nahlela enza inhlelo ezinhle zokuthi ayikhiphe ngifuna ukutshengisa abantu ukuthi ngibathanda kangakanani nokuthi uyaphi ubabo nabantu njoba ekulolu hambo lukahambo 2 manje usalapho Mapholoba mhlawumbe ngiyawusihlebele kancane nje ukuthi kule album imaphi amanye amaphimbo osebenza nawo esingawalindela amanye ayi-surprise ngoba angifuni ukukhuluma ngawo manje kodwa okubalulekile ukuthi kukhona into ngizobala engithanda ukubahlomisa ngawo nje Shabalala Rhythms ikhona bese kuzoba ezinye imvumi abanqobi nethemba bakhona bese kuzoba abanye ngibafihlile angifuni bavele manje ngoba isapheka into yabo ngifuna ukukutshena ngiqinisekisa lapho mbukeli ukuthi ubabo ngeke azakuphoxe njengoba bembiza ngeking of lyrics lalela thatha lo king of lyrics not king of gospel king of pen king of lyrics pen King of lyrics angikudedele ngoba namhlanje uyi-king of photos wonke abantu bafuna ukushutha nawe ngibona noSgwili uyasondela ufuna ukushutha nathi wethu lo kakhulu naye ngiyacabanga uzonitshela ukuthi kwenzakalani and indlela esisebenza ngayo indlela esibathokozela ngayo abantu ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu King of lyrics iphuma kanjalo Sgwili mntaka baba hayi aphinde ahlangana nomsholozi konakele kakhulu silala la sikhona awutshela ababukele emakhaya ukuthi kwenzakalani uma ukuthi umuntu akekho lana mfowethu bahlobile kuhlotshiwe lana mfowethu ngemvunulo noma ngemhlobiso wase-Afrika kuhle ngale ndlela esimangaliso siyajabula nje ukuthi kube khona izinto ezinjengale ezweni lakithi kwaZulu siyabonga futhi ukuthi umculo wethu ababukeli bayawusupporta ngale ndlela they keep buying our music njengoba ngene album entsha ukusho kwakhe they still buy it buy download kade ngiyochecka nje kuma charts ukuthi nje iyahamba kakhulu so nje ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu bakwethu uSgwili lona uphuma kanjalo kusamnandi kakhulu ungasuki ungayindawo sisa on ku Student TV thank you siyabonga